Sanibona wengane zakwethu, ngiyathemba nonke niyaphila. Awuthi nginisize nje ekseni kulabo abomkhonto wesizwe. Abomkhonto kodwa futhi okumnyama abangazi ukwenzakalani ba defender abangayazi. Kulesigaba lesisikuso kuyoba elikhulu iphutha uma ngabe bamncamalala uyombona nawo njengomuntu onephutha. Kulesigaba esikuso kuyoba yiphutha uma ngabe ubaba uNcamalala uyombuka njengomuntu enqumweni zakhe onephutha. Ake sixoxe kancane le. Ubaba uNcamalala emiyakhe kwakukuthatha izwe ngomkhonto wesizwe. Ubaba emiyakhe kwawukuthi kushintshe iconstitution ngomkhonto wesizwe. Kwangenzeka ke lokho. Nani niyazi ukuthi kwenzakalani. Into ubaba uNcamalala abhekene nayo eyokuthi yena emqondweni wakhe nasenhlizweni yakhe unalento leyo ukuthi mina ngifuna ukuthatha izwe ngishintshe iconstitution. Inkinga ekhona abhekene nayo abantu asebenzisana nabo alida nabo abangenawo lo vision. Bona babona ukudla manje ukuthi thina siyadla thina, yabona, thina nje siyadla thina, yabona, abanayo le yanto leya, yabona, le yena ayifisayo nayifunayo. Uma ngabe uyileader udayisa ivision angithi mase bayithenga ivision, mase labathenga ivision baqhubeke nevision, uyabona. Manje ivision yena kubantu abadayiselayo bona bashanga ukuthi bayithengile. Yingakho ubona njalo umkhonto wesizwe uba nezinkinga kule bukhona makhipha faka. Yingoba wonke umuntu mangabe sengene kwiposition akayibuza ivision ukuthi yini inhloso, noma ke akesihlambeke uyakhethwa kusemkhontweni wesizwe, yabona, uyakhethwa usemkhontweni wesizwe, umkhonto wesizwe. Ngicabanga ukuthi mhlambe kufuze mhlambe abanye iningi lethu liya understand ukuthi umkhonto wesizwe yini uyifunayo. Kodwa ngiyibona noma ku-commenteni mina kuyaphaka kwazi ku-Facebook laba umkhonto ukuthi laba nje abazi nokuthi umkhonto yini into eyifunayo. Ngiyangibona mase ngikomenta ngibona ukuthi hey la umnyama la kodwa uthi kwaza umkhonto kodwa kumnyama kodwa, yabona. Once na understand into efuna umkhonto wesizwe ila khona kuyophela konke ukulwa lokho. Once naba nabantu abawunleader be understand into efuna umkhonto wesizwe ukulwa kuyophela konke lokho, ngoba ivision yobi iyi-one. Uyazi ukuthi umkhonto mawuqala wesizwe, mina Sithembiso Khomo wanginebelieve ukuthi mina umkhonto mangabe ususemandleni sonke soba right. Yingakho futhi ongangiboni ngajahe ikudla engafuna esikhundla, angifuna esikhundla mina ngoba i-understanding yami mina kade ithi sonke soba right. Uma ngabe umkhonto wesizwe uthatha uba semandleni sonke soba right, kodwa yonke lonto leyo ijikwe ngabantu abalidayo. And leni babuNcamalala bayipreacher every day yokuthi sifuna ukubuyisa izwe. Mangakubuza mina kuweke nje, sengibuza nje kuwe nje, yiphi leader womkhonto wesizwe owayizwe preacher lo language ngaphandle kababuNcamalala? Ayikho ileader yomkhonto wesizwe okwayizwa ipreacher lo language le uthi sifuna ukuthatha izwe. Ayikho. Bonke mase befika emandleni babona isinkwa badle, and futhi ukudla kwabo kuyaciya ngoba ukudla kwabo abakwazi ukudla mase be maintain indawo la badla kuyo. Bona mase befika la kudliwa khona umuntu vele adle nje, yabona, ahlaphazisa ukuthi kuyamoshakala kuyonakala akanendaba, yabona. Ilona phutha lo ke abanalo kakhulu ke lelo ke ekutheni akekho ofikayo afika lungisa athi bafowethu ake simaintain le ndawo le sigcine nje i-right. Akekho kubona, yabona. Kubo bonke bangena badle kuthiwa ngalana iplumbing ngala kuyavuza bathi hayi ngalana, bathi hayi akekho ufuna ukulungisa. Ngobani? Abantu abakhona kwi-leadership kodwa abanayo vision kababuNcamalala yokulanda izwe, yokubuyisa izwe.
uyobona babunxamalala ekhipha ekhipha afaka. Mangakubuza manje mina, mangathiwa babunxamalala akazange akhipha afaka, ngabe sikuphi? Uma ngathiwa njengamanje umkhonto wesizwe ubabunxamalala nje angathi yena nje uhlala ekhaya uyawudedela nje nalaba khona, kungenzakalani? Khona ezinye inqumo zekhehla bafowethu mhlambe zibhlungu zinjalo, kodwa kumele sizi accept, nizamukele nje. Yabo busukuba yilunga lomkhonto wesizwe leli thanda ukudefenda. Yabona ngeke ngibona abanye benje bethi okhoma nje ababezeli ikhundla okho. Mina ngaxaxile mina nje udaba lami. Mina ngaxaxisa udaba lami. Ngangifuna isikhundla mina. Ngangifaka isikhundleni mina. Angifuna isikhundla nje. Angifuna isikhundla. Kodwa kuyajabuliswa ukulidwa abantu abalalelayo. Hey. Kuyajabulisa ukulidwa abantu abalungisayo. Kuyajabulisa ukulidwa abantu abaniqoqayo mangabe kuhlakazekile baniqoqe. Hawu bafowethu. Ayikho into ejabulisa ngalonto leyo. Njamanje umkhonto nje unhlakandlaka nje ungawazi manje bagive phila abanye bakhathele abalele basilele phansi sabanye kuningi asinalo uhlobo labantu olukwazi ukuqoqa bonke labantu laba bahlanganisa. Asiswele abantu abakwazi ukubuyisa ithemba. Siswele nje leadership nje ekwazi ukuqoqa nokuba nendlebe. Mina ke nje ungangizonda nje mfowethu iqiniso ukutshela lona. Inqumo zekhehla zibhlungu zona kodwa kuyomela sizibonge. Zibhlungu inqumo zekhehla kwesinye isikhathi. Kuba ngadala alicabangi nalo kodwa ngena phela ecathulweni zapho. Uma wena une vision ukuthi ulanda izwi yale wena but uhamba nabantu bona abangekho kulo vision le abakubusela phansi abakudonsayo abaphuma ngenye indlela yabo, umuntu abanga njengana ngena kwezakhe icathulu babunxamalala. Ila uzobona khona ukuthi no man ubaba uyasilwela. Okuningi abanye benu bokubona mhla engasekho lapho ke bengasekusizwa. Abanye benu nje ngibone masebekhuluma ngibonga ukuthi abone lo kuzisikhathi la khona yonke into eyisho babunxamalala awuyibona khona kodwa kube sekulate. Igama lakuba lisiza. Sidinga uhlobo labantu oluzo understanda luqondo ukuthi silanda izwe, sibuyisa izwe. Hayi lento yenokudla. Yabo manje niyadla nina, niyadla. Yabona ilapho manje niyasiprepare na kuma spot okay sifaka ubani kwesikwa iyona inkinga enkulu kakhulu leyo. Nikwi vision engekho kuyo. Nisentweni engekho kuyo. Ukugqoka iskipa somkhonto wesizwe asikwenzi ukuthi we understand the vision. Siyafisa ukubonela nje bomkhonto wesizwe eyoba khona ngelanga sizwe ipreacher lento ukuthi sibuyisa izwe, silanda izwe ngoba iyona emne target leyo. Awukwazi ungayipreach emne target. Siyafisa ukuthola uhlobo labantu lo understand le imission ukuthi yini imission yomkhonto wesizwe. Sixabana sodwa namhlanje ingoba sekukhona niyadla nihliphiza nilimaza. Qoqani. Kuse bafethu. Kuse nantshema kusenesikhathi. Sincane sona.